Asekubele sikwamukele kwi-channel igama kuphasana i-channel Ngifliki. Nake sicelayo ukuthi ulike, usubscribe, ube member ye-channel. I don't know if that is too much to ask. Kuwena ungaphinde unikele futhi kwi-channel umuntu onomusa nofisa ukuthi ubona abantu bethuthuka nokuthi ukhombisa appreciation for whatever asuke beyenza ikbenefitisa nawo. Namhlanje sikubhekayo la udaba likaMongikazi Nkuli 8313 ethi Mongikazi Nkuli 8313 ukhona la ku comment section on YouTube uthi ke mina ke ngiphupha impethu engathi ziphuma kwisitho sangaphansi kumkhwenyana wami. Angiqali ukulithola iphupha efana leli. Uphupha ibuli impethu, abanye bathi izibungu. Impethu iphuma kuphi? Esithweni sangasese ngaphansi. Should iphuma kwi private part. I don't know ngesingisi izibungu yini noma impethu ngesingisi sometimes konzima or is it maggots or something like that, my baby. So la kwesingakusho ngeimpethu, uma uphupha impethu siyohlaziya kayi4. Number 1, zingavela uma uphupha impethu ungabe uphawula umaziphuma esithweni sangasese, ngoba lokho kungasho ukuthi lo muntu kumele umxwaye ngoba useyicushwe ngelumbe elibi. Le impethu yimbangi yakho. Sivamile leli uma ukuthi lo muntu wakho bese bemcupha ngapha ukuthi mesebuya, yabona usecushwe kalento eyimpethu, yabona. Thothi wena uyaxwayisa uthi hey bona lo muntu umxwaye loya. Kuyenzeka futhi umuntu ophuma uma uphupha impethu kuba upholo umazi iphuma esithweni sangasese swalo muntu. Olungasho ukuthi kungenzeka lo muntu kudingeka elashwe ngoba ulale nomuntu ongalungile wamfaka isichitho seimpethu ozobe esebuya naso kuwe esifake kuwe ngocansi uma usulala naye wena, yabo. 3, kuyenzeka futhi uma uphupha impethu uthola ukuthi uphawuluba uma ziphuma esithweni somuntu sangasese. Olusho lo muntu lokumele asuma athola ukwelashwa isichitho esingene kuye ngesitho sangasese. Okwenza ngaba khona isichitha naso nje singene akusisona isicupho. Akusisona isichitho esifuna sithi kodwa kunesichitho nje asithole ngokulala nomuntu. Kodwa sangena ngesitho sangasese kuye elala nomunye umuntu naleso sichitho. Number 4, kungenzeka futhi uphuphe umuntu ophuma lezi impethu esithweni sangasese kube uphawulubi osuke lusho ukuthi ke kungenzeka lo muntu ulale nomuntu ocushiwe ngezimpethu umuntu wakhe. Uthola lo muntu lo uyajola, wachitha nomuntu ocushwe ngalezi impethu manje umuntu wakhe. Noma ulale nomuntu ocushiwe uzohamba bese eba nalezi impethu ngaphansi ngoba ulale lo muntu osuke ecushiwe. Siyabonga ke besibheka la umuntu uma ubona umuntu ephuma impethu esithweni sangasese kwi private part yakhe, kusho ukuthi sithe thina number 1 ngabe ukuthi lo muntu ufuna umexwaye ngoba lo muntu usecushwe ngelumbo leimpethu yimbangi yakho. Mani bangindoda noma libanga lentombi ulala naye ilale nobese athi ngimcuphe manje ukuthi makabuyele emuva, yabo. 2, sathi thina kungenzeka uma uphupha futhi lo muntu ephuma impethu esithweni sangasese ngabe ukuthi lo muntu wakho lo ngenzeka mhlawumbe ufuna alashwe ngoba ulale nomuntu ongalungile wamfaka isichitho seimpethu azobuya sifake kuwe. Sathi number 3, kungenzeka futhi uphulo lo muntu kupholo uma ephuma impethu esithweni sangasese. Lokho kungasho lo muntu kumele asuke umthole nje ukwelashwa ngoba unesichitho suke ngaphakathi esangena ngesitho sangasese izohamba simhluphe. Noma 4, kungenzeka lo muntu uma uphuma lezi impethu esithweni sangasese ingoba kungenzeka ulale nomuntu ocushiwe vele, ocushwe ngempethu ecushwa umuntu wakhe. Lo muntu lo ufile bekusolisa ukuthi ngathi uyachitha, uyamcupha indoda noma umcupha umfazi bese uyafika uzolala naye wena. Shaye into isicupho manje isenze ukuthi manje uma usubela uyagula wena.
siyabonga kakhulu.